Ngiphelele uma nginawe. Ngiphelele uma. Cela njengamanje nje ke siphume sile ka G. Kamfeka sibuye naye. Ngingazi noma lezi zenye siyayishiya noma sihamba naye. Ukuba seduze. Sisuke kahle kaZungu safika la kaMfeka. Abakamfeka basamukele kahle. Njengamanje ke sekuyikona ukuthi ke sengilinde bona ukuthi ke bese kuma besheza kubo bese ngimthatha umakoti sesihamba ke sesiphekelele kaZungu. Uma sekukhanya ke bese siqhubeka ke nokuthi sisuke sihambe sesicawile. Ngiyathembisa ngifuna ukuba nawe. Singenza noma yini babe. Ngiphelele uma nginawe. Ngiphelele. Ngamthanda umuntu ngiqala ukumbona, ngamthanda umuntu ngifisa ukumlobola, ngamthanda umuntu. Namhlanje sisukela khona izolo ekulandeni kwethu umakoti sambeka esihlahleni. Kuthe-ke namhlanje sasesisimkhipha ngabo past 11 yako 12 sesimisa esigcawini. Njengoba uPhoke ethatha unkosikazi namhlanje egcagca ngokusesikweni, uyingane yami yokuqala ngqa eshadayo. Yinto ethola amandla amasha, umfutho omusha ukuthi hhayi-ke oZungu oManzini bangibhekile. Lo sisi angimazi ngisho igama, kodwa enhliziyweni Mama wami, angiyekeleni ngoba ngiyamthanda. Baba nomama wakho. Waqala nokumbona, ngamthanda umuntu. Makoti, Mamfeka, Thabile, uyamthanda na umkhwenyana? U-Afrika, Zungu Manzini, yini? Na. Azungu ngithi bame njalo bangiphathe kahle, siphathane kahle ukuze beke ekugcineni. Ngamthanda umuntu ngifisa ukumlobola. I feel very excited. I'm over the moon. I can't even express the joy and the satisfaction that I have after indlela izinto ezi-unfolde ngayo and how grateful I am nangendlela izinto ezenzeke ngayo. Ngacela uNkulunkulu ngathi angifuni ukuhamba emhlabeni uphoye engakashadi. Namhlanje sifezekile isifiso sami. Bethi inkomo zami, inkomo zami, wena, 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 wena. Ubafu usebenzile, ngiyambongela kuso konke esesidlule kukona, ingqinamba esibe nazo sikhula, izinto sihlangana kungahlanganiseki, but namhlanje sekwazile ukuthi esitshengise ukuthi uyindoda. Ngiyathanda ukuthi kumkhwena wami ngibonga kukho konke konke akwenzile noma bebuye kube nzima kwezinye izikhathi ngoba ubeyibambele yedwa. Ngiyambonga kakhulu indoda emadodeni kahle kahle. Angikholwa ukuthi ukhona omunye umuntu wesilisa obengenza lento ayenzile. Ngiyabonga kakhulu kuyena. Into abayenzile benza into eyisimanga kakhulu. Njengamanje bahlezi nje sekuqala uhlelo lokugcina la khona khona kuzoba khona inkonzo after sesibuya kuphi, sesibuya esigcawini. Kubalulekile nje ukusuka today and going forward for the rest of our lives ukuthi sihloniphane, sithandane, sibekezelelane and silungisane emaphutheni. Alukho usuku olungijabulise njengalolu. Ngiyazi yonke indlela abeseyihambile aze azafike la. Namhlanje nje ngithanda ukuthi ngimfisele okuhle, kodwa ngithi kuyena ayiphathe kahle emzini wakwaZungu, anakekele umyeni wakhe, anakekele nomndeni wakhe omusha. Cheers. Good luck, guys. Good luck. Cheers. Put it all on you. Write this song for you. I've been gone from you. Way too long from you. Ngisathi ngaba kuhle njalo nje. Angisenawo amazwi amaningi, sengakhuluma kakhulu. Kwanele manje. Ngiyabonga nje. Bengithanda ukudlulisa ukubonga emndenini yombili wakaMfeka nowakaZungu nabazali bami especially ukuthi bengikhulise kahle, nabantu-ke abakade abasizile ukuthi kube lusuku lolu lube luhle.